Ngikubingelela mbukeli ngiphinde ngwamukele kwesimanje sekulethela zona indaba efika ngaso-ke isikhathi ishubile-ke indaba phakathi kwaMgibe phansi le kwaNongoma umfokanyawo kanye naye-ke laphana-ke uMthandeni-ke umfokamanqele. So khumbula ukuthi-ke uMthandeni-ke khona-ke ipost yakhe-ke lapho-ke owangathi-ke ubhinqa khona yena-ke laphana-ke uMgibe. Njeyo post-ke eyapostwa uyena-ke uMthandeni iyona-ke futhi-ke esijike yena-ke uMgibe ukuthi-ke agxeke noma-ke abhoxe yena-ke laphana-ke uMthandeni-ke umfokamanqele. Khona-ke imali-ke okumele-ke ikhokhwe uyena-ke futhi-ke uMthandeni njengokusho kwakhe-ke uMgibe kuyona-ke le video mbukele engizothi angishiye nayo-ke mbukeli. Sibeko Manqele. Akubiza mfana. Hlala lapha ezimbini zerange lapha ngemuva ngaphandle. Hlala lapha nje ngaphandle. Uvele ngewindi lapha ya. Sibeko Manqele. La mfana wami. Wenziwa mana ngicela ukubuza umbuzo wodwa nje mfethu. Yini ekwenza ukuthi uposte into enjena ngami ku Facebook? Bekuyini inhloso yakho Sibeko ngokwenze njalo? Ithi ngizondwe mina abantu mina. Ngizondwe abantu bakambatha mina. Ngizondwe uNongoma unkana wakithi mina. Ngenxa yakho Sibeko. Namehla petukile. Wena uSibeko wena. Petukelwe ngamehlo uSibeko wena. Igama lakhe lishalelo kuSibeko elikamthandeni out indaba yalo. Sibeko Manqele. La ndoda. Mfethu iphutha lami kuwe Mthandeni. Sibeko ndini. Kwaba ukuthi mfethu kahle kahle ngingasipost isigehle sakho sengoma. 1 2 phutha lami engalenza kuwe. Wabona ngamncomo ukukhuzana mayenza into enhle ngoba kumele kunconywe wena wedwa phela umuntu omkhulu. Umuntu okumele anconywe nguwe ofanele ukunconywa nguwe. Hayi abanye abantu. Hamba ucinga itrend ko TikTok, ucinga itrend, uhamba uyigaxa nje kuma groups mfethu angasile ngoba uzama itrend, ihambile itrend, ikubalekela itrend, ayisekho itrend kuwena. Uhamba uyayigubha wena itrend, uyayifuna itrend ngenkani. So uyifuna nangami ke, uyifuna kumuntu oronge mfana, ngikupetela umdidi mina. Ubeke nje obala. Ake sithi ke Sibeko, babeqambela amanga ukuthi waba yinja kumkhathazi nanomroza. Ake sithi Sibeko kwangamampunge ukuthi mfethu wena wathuka umjix. Ake sithi mfethu futhi nalabo futhi babeqambela nje amanga ukuthi wena uyabona wahutshwa nje igube la kukhupha ngemvubu lawo futhi wangamampunge is fine. Ake sithi futhi nendaba kaNgelovini nayo futhi wangamanga. Yes siyavuma ke wangamanga. Ake sithi le ekazimdola futhi nayo kufika late emcimbini omenye kuwo ngenxa yabo futhi utshwala wangamanga nayo. Into wafika wayikhipha kuyo ngami wona nansi. Umphikelana umufi uthi awumazi kwi-interview makuthiwa umufa akasekho emhlabeni. Umphikelana umufi ndoda. Wena ngolesithathu mhla ka4 December kwakuyisikhathi kwaku 738 wawungakhulumi nami nomufi wena. Uthi ingane yabantu. Hey, ngikhumbula kahle wathi ayenza ivideo yenze no live. Same time umufi wenza ulive. Sathi mase icall yami nawe yaphela. Ngabo 7:55 kanje. Yezwe indaba. Yaphesa inqamula icall yethu. Wasumufi eyokwenza ulive. Emalini enanivumele wena nayo. Lo mala wazi umnike uthe ngithema ngifona ngolesihlanu ngoba sazovuka umgqibelo siye eCenturion. Wathi wena asizeni kwakho ngolesihlanu mangiphuma emsebenzini mina. Ngathi mina lo masimba lawe mina angiwenzi. Busho wena. Namhlanje umazi umufi wena. Mhlambe nokuthi uyamkoloda usawuphika lokho. Lalela ke ndoda. Awuyeke ukungithumela ngezimaku zakho osiqiniseko. Awuyeke nje mfethu. Ngiyakwazi usebenza kanjani nosiqiniseko. Ngiyazi mfethu into enezayo naye umsangano kanjani. Usiqiniseko nikhuluma naye ubusuku bonke ke manje uzovuka ekseni uzokwenza le video. Lenga mfethu awujabuli ukuthi wafakela ingane i-criminal record. Kumanje mfethu usiqiniseko angeke akwazi ukuqashwa ndawo ngenxa yakho. Ingane ine criminal record yenzelwa nguwe.
ngoba ihleli nje impilo yakhe imile akhile impilo ibhashwe udakeni uhappy wena ngalododo leyo ubhizo umembulela ugadlaza amateki into ezinkulu ongaka osazi 19 into engathi ikhandwe ngoflower neyeast uhappy bohamba bekubone mina ngeke from ungithinte ngisho ukuthi mina sibeka ngikusabi ngayo yonke into angiwela ngikusabi wena futhi I will never be intimidated by you. You will never intimidate me baba. Never. When we ingane kimi wena sibeko usamgojoyana nje. Ngeke mina uzongithinta. Uzama ukungibulalisa kuwena owabuya singane yabantu. Uwena wabuya singane ngiyakutshela mina uwena.